Gama lami usizwa ngithi umfana wakhona emzinyathi emaqadini kwesenkosi uNgcobo wafowethu. Angumkhomelo ka number 1 la uwino insizwa semaqadini usizwe ngithi uhlomba umlalazi kanoxhaka umlalazi kanoxhaka besingadlani sakho sheshele emsabutho kwazi into kwazi phela ufuya nofuya nkomo fokozana befuyizitsha. Ufuna la wanetha umadodo kasithebe sidlela amanyala. Hayi bafowethu nansi iTV engiyunile enhle kakhulu le smart TV akuyona nje just TV. Ayina sigubhu futhi ngemuva. Ucwephe uyalibona nawe lolu cwephe lolu uyakwazi ukuconnecta kuvela uYouTube la kuvela uFacebook. Vele zonke into ezikhala kahle wena nje ulele lapha embhedeni unyakazisa efonini yakho ukunyakaza ku TV uchofoze efonini yakho unyakaza ku TV. Siyabonga abaphathi sibonga kakhulu. Injabulo nisiphe yona sijabule kakhulu. uNkulunkulu ngathi nganibusisa. Abantu abagijimeke baye lapha ku YouTube bafe bathi inkaba yeChilo TV. Ba like ba subscribe batshele nabanye ukuthi ziyenzeka la kwinkaba yeChilo TV. Akudlalwa kuyadlalwa la bafuthi sijabule ngohlobo lesimangaliso. Yo hayi awuyashaya lo number 1 hayi kodwa uthi ngithule kosuke kuvuka amanxeba kwabanye ayikhale bafowethu.